Jesus. Asibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ntambama sibonga uNkulunkulu kakhulu kuba siphelele ithuba ngokomsa wakhe. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu bafowethu egameni lika Jesu. Prophet lo uzibusiso Ngcobo egameni lika Jesu. Ngifisa siyezwini ke bazalwane njalo Monday na Wednesday na Sunday sizoba nama live service la khona sizodlulisa khona inhliziyo kaNkulunkulu, sidlulise lo uNkulunkulu athi asidlulise kubantu bakhe. Lo uNkulunkulu afisa ukuthi ibandla likwazi ikone sokudlulisa egameni lika Jesu. Ake singeneke ezwini namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Sifunda ke incwadi uMatthew chapter 13 verse number 47. So qala ku verse number 47 egameni lika Jesu. Ake sifundeke fundeka kanje. Futhi umbuso wezulu ufaniswa nenetha elaphonswa elwandle, lahlanganisa zonke inhlobo. Lithe seligcwele balidonsela ogwini, bahlala phansi, babuthele ezinhle ezitsheni, kepha ezimbi bazilahla. uNkulunkulu abusisa ukufunda kwezwi lakhe manje naphakade. Ake sithandaze. Baba egameni lika Jesu, izwi lakho leli Nkosi libusiswe uwe, ladalwa uwe, linguwe. Ngegama lika Jesu Kristu Nkosi, siyabonga baba ukuthi lizoficana yana le yanhliziyo ngokuthanda kwakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Alright, sifuthola izwi ke labazalwane ntambama elikhuluma ngombuso wezulu, ukufaniswa kwawo. Lithi kwafaniswa nenetha enhle eyaphonswa olwandle. Lithi ke mayiphonswa le net yahlanganisa zonke inhlobo. Now uNkulunkulu uthi angizokhuluma lokho ebusuku ukuthi njengamanje umbuso wakhe emhlabeni ufaniswa nenet ephonsiwe emhlabeni. Izwi liyashunyayelwa, linet liyashunyayelwa, libambe yonke inhlobo. Njengamanje ivangeli libukeka lingakhethile. Njengamanje wonke umuntu uthi usindisiwe. Njengamanje wonke umuntu uthi uzelwe kabusha. Njengamanje kuningi ukuphikisana, baningi abathi nathi sisindile, baningi abenza noma kanjani kodwa bathi nathi futhi sisindisiwe. Asikwazi futhi ukubaphikisa ngoba inet okwamanje isaphonswe phakathi emanzini. Indedala singakwazi ukubaphikisa noma bangagqoka noma kanjani, bakhulume noma kanjani, badle noma yini, balale noma ikuphi, balale noma inoba, asibaphikisi because njengamanje inet iphansi emanzini. And uma iphansi emanzini lithi iBhayibheli iyahlanganisa zonke inhlobo. Inkalankala yayikhona, fish omuhle wawukhona, omubi wawukhona, khona nyoka, khona yonke into njengamanje inethini. Inethi ke umbuso wezulu kufaniswa naleyo net okwamanje sasemanzini. And ihlanganise zonke inhlobo, ayikho inhlobo engekho. Isangoma sikhona sithi sisindisiwe. Abaqomene bakhona bathi basindisiwe. Abalaphayo bakhona bathi basindisiwe. Inyanga ikhona zithi isindisiwe. Asikwazi ukuphika ngoba inet isolwandle njengamanje. Isemanzini net. Kodwa ngiyathanda ukuthi nginiqaphelise ukuthi ayizukuphelele emanzini. Okwamanje ivangeli li-accommodate yonke into. Sifebe liyas-accommodate, umuntu obhangile inkolo yakhe liyam-accommodate iBhayibheli. And asikwazi ukubaphikisa labantu bethu umuntu ngisindisiwe. Asikwazi ukubaphikisa. But ngifuna ukuyisho ukuthi ayipheleli lapho. Singalwa yilo nalo wathi usindisiwe nalo wathi usindisiwe, kodwa ayipheleli lapho. Lithi iBhayibheli yahlanganisa zonke inhlobo. Now masiqhubeka. Kodwa kuthe seligcwele. Into elindwe uJesu njengamanje ukuthi ligcwale inet. Uma igcwele ayigcweli njalo abazalwane, ayigcwaliswa abalungileyo noma ayigcwaliswa abangcwele. Neyidakwa ikhona la, neyiphingi neyihlobonga izikhona la. Nababhangile ekholweni bakhona, inet ayinqabanga lutho. That is why uJesu ngelilanga ethi nina nonke nomile nenikhathele nenisindayo wozani kimi. Ubabizela nithi abeze kimi, akashongo lapho abahlukane nezinto, uthi abeze kimi.
Now ukubabiza uma abantu babiza ubabiza benjalo uma sebefika ubatshela ukuthi lokho nalokho akungeni. Now iNetha izukuphelela ekubutheni yonke into. Now uverse 48 uthi lithesa ligcwele iNetha ngoba uNkulunkulu ulindele ize ligcwale kuqala. Mase ligcwele la donsela ogwini. Bahlala phansi. Babuthele izinhle ezitsheni. Kepha ezimbi bazilahla. Kuseza isikhathi noma ungasiphikiswa kwamanje uthi usindisiwe wazi kahle ukuthi awusindiswanga. Noma ungathi usindisiwe uzikipitele noma ungathi usindisiwe uziqomele uzenzela noma yini othanda ukuyenza. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi ayizugcina lapho le ndaba. Iseza la izodonswa khona iNetha ikhishelwe ogwini. Now uma isifike ogwini lolwandle kuzobe sekuyahlungwa ke lapho. Kuthathwe izinhle ifakwe ezitsheni. Ezimbi zithathwe zilahlwe. Noma ngabe bezisenethini ufuna uyibambe le noma bezikhona enethini kodwa ngoba bezinga akuzona esidingwa umnikazi wenet akunqatshwe emasontweni akunqatshwe mawungena nje mawungafuni futhi ukuhlukana nezinto ngesikwenze ngenkanje uhlukane nazo kodwa kuseza isikhathi la umnikazi wenet umnikazi wombuso esazohlunga uma esehlunga kuyosala abahle bodwa ababa abasusi nawo lithi iBhayibheli akupheleli lapha. Lithi iBhayibheli kuyoba njalo nasekupheleni kwezwe. Kuyaphuma ingelosi zahlukanisa ababi nabalungileyo. Basazohlukana ababi nabalungileyo. Noma bangakhonza ndawonye kwamanje. Noma bangahlala ndawonye baworship ndawonye bacule ndawonye bafakaze ndawonye bavula iBhayibheli linye kodwa kuseza isikhathi la abantu ababi bezohlukaniswa nabantu abahle. Ungamuhle esontweni lakho kodwa umuhle embusweni kaNkulunkulu. Ungamuhle neminikelo oyikhiphayo kodwa enkonzweni kaNkulunkulu awumuhle. Ungamuhle phambi komfundisi wakho nombishop wakho ngoba ethanda izishumi zakho nemali yakho kodwa kuNkulunkulu awumuhle njengobunje. Lithi iBhayibheli konke okuba kungeni ngale ezulwini. Kusasa isikhathi ke la kuzohlungwa khona kukhishwe konke okubi kubekwe kodwa bese kukhishwa kuhle futhi kubekwe kodwa. Lithi iBhayibheli la kuyohlukaniswa abalungile nabangalunganga. Lunga kusemanje ngoba kuseza isikhathi la khona abangalungileyo bezokhipha. Lithi iBhayibheli kwenye indawo awazini ukuthi abangalungile ngeke balidli ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngeke umuntu ongalungile ahlale nolungileyo. Lithi ngeke kwenzeke ukuthi intonga yabalungileyo ilulelwe kwababa, intonga yababululelwe kwabalungileyo ngeke kwenzeke bazalwane. Noma ngavunywa kwamanje isifebe sizobuyela one side. Isihlobongi one side, inyanga one side, isangoma one side. Noma kwamanje zingahlangana kodwa kuseza isikhathi la khona sizohlukaniswa ngoba kuhambisana noma kungandawonye kwamanje inet kodwa kusazofika isikhathi la izohlulwa khona inet. Qhubeka wena osenkonzweni yakho sebandleni lakho othandwayo uziqhubekele uzigibhitele uziqhubekele ugqoka noma kanjani uhloba. Qhubeka usenethi kodwa ngizokuxwayisa ukuthi mawuyinhlanzi embu uzokhishwa. Bengangcono ushintshe manje ube inhlanzi enhle. Bungaphenduka namhlanje ngoba izinto ezinje azingene ekhaya. Awukwazi ukuba isangoma uphinde usindiswe. Awukwazi ukuba inyanga usindiswe. Awukwazi ukuba isifebe usindiswe. Awukwazi ukuba isihlobongo usindiswe. Awukwazi ukukipita usindiswe. Ivangeli ihlathi. Bengawuthi uphenduke namhlanje ungabi kulabo abazohlungwa. And iBhayibheli lithi akuzugcina lapho. Lithi ekupheleni kwezwe kuyohlungwa ababi nabalungileyo bese bethathwa ababi abalahlwa ke manje bathathwa bayofakwa emlilweni. Kade bese emasontweni, kade beworshipha, kade bethandeka, kade behlabelela, bema artists, bema celebrity. Kodwa bazothathwa ngesikhathi sokugcina. Noma ungahlala manje ebandleni ungakhuzwa umuntu, ungakhuzwa umuntu, angabikho umuntu okukhuzayo, angabikho umuntu okhuluma nawe. Kodwa embusweni uzoqondiswa. Kuseza isikhathi la khona abalungile bezophuma kwabangalungile nabangalungile baphume kwabalungile. Noma inkonzo zingababhanga namasonto ababhanga kodwa uyazazi ukuthi awulungile. Bengakuhle uphenduke namhlanje. Ngoba uma ungaphenduki lithi iBhayibheli losuku liyofika njengesela awusoze walazi usuku nehora. uNkulunkulu asibusise. Bengathandaza nawe ekhaya uma uphenduka namhlanje. Bengathandaza nawe uyayazi impilo oyiphilayo. Uyazi impilo oyiphilayo uyazi ukuthi awusindiswanga kodwa uhamba nabasindisiwe.
Uyazi usebandleni labasindisiwe kodwa usindiswanga. Uyazi uyazwana nabasindisiwe kodwa usindiswanga. Uyazi uyakwazi ukuhlanganyela ugood ekuhlanganyeleni nevoice enhle ekwenza mawuhlanganyele kube ngathi ufana nabo kodwa ufani nabo. Siyazi isikhathi sokuhlungwa bengangcono zihlunge wena uzilungise wena kunokuthi uhlungwe umnikazi wenet. Kuyoba buhlungu lithi iBhayibheli mesabeni lo kwazi ukubhubhisa inyama angaqede inyama enaphinda abhubhise nomoya esihogweni ingunaphakade. Mesabeni lo uNkulunkulu uyasatshwa ufuna ukusatshwa umbuso wezulu unjalo. Sonto lakho ngelikusiza uJesu ozokusiza. Cela ukuthandaza nawe namhlanje. Uyazi ukuthi ubhangqile wena ekukholweni. Uyazi ukukholwa kwakho akubona lokho okufunwa emazulwini. Uyazi ukukholwa kwakho wenzela umfundisi wenzela umndeni. Mhlawumbe uzalwe esontweni elisindisiwe kodwa usindisiwe wena. Baba wakho usindisiwe na usindiswanga. Uyoyichithela lapha ingunaphakade yakho. Your days are numbered. Ngawudelela umbuso kaNkulunkulu udelela isonto kodwa ngeke uzulaste lapho. uNkulunkulu makasisize egameni lika Jesu sithandaza namhlanje. Egameni lika Jesu Kristu. Cela ukuvala amehlo uthandaze nawe ekhaya ngegama lika Jesu. Ungaphenduka namhlanje. Uyazi ukuthi uhlanganyele kodwa la uhlanganyele khona uyazi ukuthi akukhona la siya khona. Cela ukuthandaza nawe ngegama lika Jesu. Bengakahlungwa abalungile nabangalunganga. Lungisa impilo yakho. Lunga abangalungile abangena ekhaya. Asithandaze nawe ngegama lika Jesu. Baba ngegama lika Jesu ngidlulisile inhliziyo yakho. Naba abantwana bakhe emakhaya ngiyathandaza. Egameni lika Jesu lo nalo uphendukayo namhlanje. Basiza ubabusise ubageze ngegazi lika Jesu. In Jesus name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen.